Sanibona babukeli emakhaya, igama lami uHalalisiwe wakamncwango, ngiphuma eHalalisa. iHalalisa njengoba siyazi i-restaurant enhle etholakala eMurchison, ebuye yenza izinto ezahlukahlukene emphakathini njengomsebenzi we-catering, wokufundisa abanye abapheki nokurana ama-tuck shop namakantini. Sikhulile over iminyaka engicabanga ukuthi sicelela kwe-10 njengamanje esikuyona. Sizamile ukuyizamela lapha nalaphaya ukuthi njalo masisebenza inzuzo siyitholayo siyibuyisele siyifake ebhizinisini ukuze sakhe le bhilidi senilibona njengamanje selilihle kangaka. Nakhona futhi sixhaswa iy'nhlaka ezahlukahlukene ezixhaswa somabhizinisi amancane ezisuka kuhulumeni nabanye futhi ama-private sectors. So kakhulu nje credit to ama-customers abaqhubeka njalo nokuthenga, ngoba as abantu bethenga umkhiqizo wakho uthola imali ukwazi ukuthi uqhubeke nebhizinisi. uSitfa sisuka kude naye, cabanga ukuthi kusukela ngonyaka ka-2020 ubekade nje eyiphathi yeHalalisa. Uqale kwa indirect through ukuthi be main funder ye-incubator, umuntu athola uthuba lokuthi abe ngaphansi kwayo. So besixhaswa kuleyo incubation, sifundiswa ngokuthi ibhizinisi liphathwa kanjani, siyiswa nakuma-trainings ahlukahlukene ukuthi umuntu ayidevelophe, okuwumthelelo omkhulu ukuthi if uliphethe kahle of course ibhizinisi liyakhula. Kwaya kusanikezwa amathuba ukuthi sikwazi uku-applyela ukuthi basenzele i-branding, amabhodi okukhombisa ukuthi iHalalisa itholakala kuphi, nesithombe khona ebhilidini esikhombisayo ukuthi sesila. Basifakela and nalokho kwasilekelela kakhulu ukuthi abantu babone ukuthi sitholakala kuphi. Ngaleyo ndlela kuyaqhubeka umsebenzi, abantu bayathenga. And then ngokuhamba kwesikhathi kwakhona uxhaso abalukhiphayo olubizwa ngo-TREP, which is Township Rural Entrepreneurship Program, elixhasa kakhulu osomabhizinisi abanezindawo ezithuthukisa izindawo zasemakhaya. Okuwukuthi iHalalisa siyaziqhenya kakhulu ukuthi ibhizinisi eliphakathi shiqe emakhaya kodwa lizama ngayo yonke indlela ukuthi lithuthukise indawo yaseMurchison. So uSitfa wasitomula ezabanye abantu ababenefithayo kuleyo programu ukuthi sikwazi ukuthi sithenge amathuluzi okusebenza ukuze sikwazi ukuthi imikhiqizo yethu yenzeke ngokushesha futhi bese qophelweni eliphezulu. So dlale kakhulu indima nje njengoba ngisho ukuthi abafani nabantu abafika empilweni yethu bathi vu into eyodwa babaleka. They have been part of our journey from the beginning. Sikhula nabo noxhaso liyakhula. So they have been very instrumental in our growth. Kuningi umuntu akusafanele akwenze, uningi ushintsho kusafanele umuntu alenze empilweni zabantu, kodwa umuntu sekhona espacini la athi khona i-foundation has been laid. Sekusele kona ukuthi sakheke manje, sakhe kahle ukunyuka siyaphezulu, enzele abantu abakhele nathi babe baningi abathola ukuthi bathola amathuba omsebenzi. Also sikwazi ukuthi ibhizinisi lisale, ngisho ngabe kuthiwa mina sengithatha umhlala phansi kodwa likwazi ukuthi liqhubekele phambili, izizukulwane ezilandelayo sikwazi ukubenefit. So lokho kungekenzeka ngikwazi ukuyishaya isifuba, but I cannot disregard umsebenzi uNkulunkulu asesenzele wona, ngoba abakhona njengamanje abakwazi ukubeka iplate etafuleni ngenxa yomsebenzi esowenzekile over time eHalalisa, which has been very great and it is very consistent that asibuyele emuva kodwa siloke si-eda kancane kancane, noma kungasheshi
njengakwesifiso, kodwa there is improvement. We're moving 1 inch at a time, and we're happy about that. Halalisa companies restaurant yethu iziqatsha ngokudla kwesintu. Sipheka nje kakhulukazi sidume ngawo umxabiso. Umuntu owazihalalisa uzohlela uhlanganisa nomxabiso nojeqe, kodwa kukhona okuningana esinakho kwimenu yethu. Sinali breakfast elinezinto ezihlukahlukene, amaphalishi, amaqanda, obhekeni. Sibe nayo ilunch la sipheka khona ukudla okuhlukahlukene, ukudla kwesipuni, sishisa nenyama, khona neziphuzo ezibandayo ezizoyizayo, akhona nama desserts nama cake. Bese ihalalisa ayipheleli lapha ekubeni i-restaurant. So i-restaurant yethi i-run Monday to Sunday from 7 o'clock to 8 o'clock every day. So siyatholakala, uyakwazi ukuyibook indawo yethu, wenze oma baby shower, wenze oma bridal shower, nama birthday, graduation. Njengamanje we are having new packages ukwazi ukuthi uma usushadile esontweni ukwazi uzokwenza i-reception yakho la emagceke nasehalalisa, sikuhlobisele kahle ngendlela eyisimangaliso, ungabonakali nokuthi usemechisini. So bese outside of our restaurant we do have catering services whereby siphuma siyokwazi ukukuphekela umcimbini wakho la ukhona. We do both corporate and private functions. Mangithi corporate also business abanama office amakhulu mebe nemhlangano sifike sisobenzela itiye sibalethele ne lunch. Bese kuba khona ke amabhizinisi anama cafeteria ngaphakathi, siyakwazi ukufika futhi siyorana inkantini nama cafeteria inside of ama big organizations. Yes, sine brand yethu ekhona ye-entertainment etholakala phakathi kwayo ihalalisa ebizwa ngokuthi the Sunday Standard. So isho ukuthi ngesonto uma usuphuma enkonzweni uzoyichilela ucabange ngey'nkinga zakho zesonto elidlulile. Ukwazi ukuzohlala enjoy music. Kukhona kusuke kukhona izipeshali ekudleni naseyiphuzweni, kukhona abantu abanandisayo kwezomculo. Kuyenzeka ngamanye amasonto kungakhokhwa, ngamanye ukhokhwe, kuye ngokuthi uhlobo lomculo esimtholile ngalelo sonto. Emachisini siyatholakala endaweni ekuthiwa isenkanyezini emaCrossini. Uma nje uhamba uya ngasesibhedlela before isibhedlela ku-intersection le emarobotini. To inamba yocingo uma ufisa uku-order ukudla, uzwa ukuthi einkundleni zokuxhumana ubone ukuthi ukudla kwethu kuyahalisa, ukufonela inamba ekuthiwa u-078 0806 inamba leyo abazokusiza kuyona e-restaurant ngesikhulu ukujabula lokhu u-order khona ukudla kwakho, uchaze uma ufisa ukuthi bakudilivele, ukusho ukuthi ucela bakudilivele. Khona imbijana abazokucharge yona kodwa ayikho nkulu kangako. Then uma unomcimbi ufisa ukwenzela umcimbi uyafonela inamba ethi 066 208 3024. Lapho uzothola umuntu ozokulekelela ukwakha imenu. Uma ungenayo uthi nje yazi nomcimbi angazi nokuthi ngiqalephi, sokucathulisa sikusize nanokuthi ubala kanjani ukuthi abantu abasemcimbini wakho kufanele babe bangakanani ozoba caterishela, sikuyale sikusiza imenu yakho ukuthi ibe balanced, ibe healthy at the same time ibe mnandi. Bese siyakunikeza i-quotation sikulekelele nokuhlela umcimbi wakho. Ngicabanga ukuthi einkundleni zokuxhumana sikhona ku-Facebook ezohalalisa restaurant eNshisanyama, sikhona na ku-Instagram, sikhona na ku-TikTok.